Anginimingelele nginamukele kana nge-channel ekhula-ke ngesivinini yithi. Sibonga kakhulu kubantu abayinikeza amandla ngokuyikhulisa besubscribe. uNkulunkulu elule isandla nakunina anilethele konke enikudinga bakwethu. Ngiyafisa ukuthi abafuna imishado uNkulunkulu alilekelele kubona. Nabantu abayinayo i-peace noma i-peace of mind emishadweni yabo uNkulunkulu angenelele enze kube nokuthula abantu emakhaya abo, kube nokuthula emisebenzini. Abantu abasebenzayo abangenako ukuthula emisebenzini uNkulunkulu elule isandla kube nokuthula. Nabantu nje abasafuna imisebenzi engcono ezokwenza ukuthi impilo yabo ibe ngcono uNkulunkulu ekwazi ukuthi ebakhanyisele yonke imoya yobumnyama emelane nako konke ukujabula kwabo nempumelelo neprogress. uNkulunkulu akwazi ukuthi iqinise kusuka namuhla. Niqhubeke-ke niyikhulise i-channel bakwethu, mhlele nabanye babuye bayikhulise ukuba babuye basubscribe. Mawumusha kuyona i-channel siyabonga ngane yakwethu ufike kahle. Yenza sure benza isiqiniseko sokuthi ke ngibona nawe ngu-subscription laphayana, uphinde-ke kube umuntu ohlalayo ubuze imibuzo kancane kancane sokuthi siniphendule nonke. Uma sikuphendule bakuthi ngiyacela futhi ukuthi uphinde ubuye ubuze imibuzo, ngoba amanye ngiyawabona amanye uma engena ama-comment uthola ukuthi ngibabhizi ngokunye. Uma ngithi ngiyakusho ukuthi angisayiboni ngiyayicina macabanga ama-comment angaka ngizama ukuyicina bakuthi ngiphinde ubuye. Ngiyacela ukuthi after 2 days if ungabuyanga ngiphendulanga after 2 days ubuye so that uzokwazi ngikwazi ukuthi ngifike ngiphendulile bakwethu, ngoba ngiyenzeka vele into ngiyayicina ngiyabona. Kodwa-ke angifuna singene sigxile sikhulume la ngomuntu ukubaluleka ukuthi njengoba singabazalwane, njengoba singabantu bokukholwa, sinabendlu yokukholwa, asenzeni ukulunga bakwethu. Lokho kubalulekile ukuthi abantu babuyele kuNkulunkulu, abantu benze ukulunga. Ukwenza ukulunga kuwubuNkulunkulu, ukwenza ukuthi abantu babone ubuNkulunkulu noNkulunkulu kuwe. Abantu akufanele babone uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ehle asuke esihlalweni sobukhosi eze emhlabeni bese bambotshana uNkulunkulu, but through you bangabona uNkulunkulu. Indlela owenza ngayo izinto bangabona uNkulunkulu, indlela okhuluma ngayo nabo bangabona uNkulunkulu, ikakhulukazi uma uthi ngumzalwane. Futhi indlela oziphethe ngayo okhuluma ngayo nendlela mhlawumbe owenza izinto ngakhona ngenza ukuthi nabantu abebengakholwa bazuzeke ekukholweni, bakulandele ukukholwa. But uma sokwenza ukungcola noma siconforme entweni zalelizwe njengabo laba abantu bezwe abangenzi ukulunga, nathi singenzi ukulunga sikholwa, kuyokwenza ukuthi nabantu bangazuzeki kuNkulunkulu. Then icala likhulu kuthina uNkulunkulu eyosithesana. Ingakho ngimusa ukuthi abantu bendlu yokukholwa benze ukulunga, bangabonakali ukuthi bayakholwa ngama-Sunday bephethe amajazi, begqoka amajazi, begqoka izembatho noma bephethe amabhayibheli. Phakathi namalanga izidlamlilo bathuka inhlamba, baqalekisa abanye abantu, banamagqubane enzondo, imindeni ibhidlikile ngenxa yabo. Lokho lokwenza ukuthi nabantu abengakholwa bathi siyelana ekukholweni uma abantu abakholwa benza kanje. Lokho kusho ukuthi igazi lalabantu abangakholwa asebalahlekelwe ukuthi bakholwe ngelinye ilanga selobuzwa kuwe wena obukholwa wenze ukungcola, wenze ukungalungi phambi kwabo baze bagive up, balahlekelwe ithemba ngokukholwa ngabantu abakholwayo bakwethu. Ilokho nje ngifisayo, kodwa kasidlule sichaze nje amaphupho. Igama-ke uXolani mina upastor weningi, umpastor wenu bakwethu. Ngibuza-ke imibuzo ngani kwethu, anything nje ephathelene nanoNkulunkulu asinankinga ukuthi siyiphendule ngoba siyakhulisana bakwethu. Nani futhi manibona kukhona ongasikhulisa nikushare bakwethu, anginankinga, singa-engejana mhlawumbe ngezwi noma beyiphi iplatform ufuna size kuyona si-engejane ngeBhayibheli, akunankinga. Ungangibiza ungangimema bakwethu, ngikhululekile ngifree. Kodwa akasikhulume la ngomuntu ophupha kulwandle. Uma uphupha-ke ulwandle ikakhulukazi mali uthula upholile uthule nje kusho ukuthi isimo senhlanhla leso sokujengiswa sona, noma-ke isimo lesi sokuba namandla athize osukuyimbathiswe wona. Nangumuntu uma ephupha-ke ibona ibhubesi ikakhulukazi mali ngalwi naye kusho ukuthi lesi simo sedlozi anaso, noma uma-ke lilwa naye lesi simo sesitha esikhona iduzane esimfuna phansi. Kanti la noma-ke sithi sinamandla futhi esinobungozi. Kanti uma uphupha la ubona inkosazana yamanzi, uphawu lwesimo senhlanhla esikwembathayo noma esokwembatha. Kanti futhi ungaphinde kuba amandla esiphiwo osuku nawo angakusaki phambili noma angakwenza ukuthi ukwazi ukuba ne-progress nje empilweni ozenzayo. Uma kwenzeka la uphupha umuntu ongaphansi kwamanzi, ekudluleni kwamanzi, kodwa ukwazi ukuphefumula nokuphila ngaphandle kwenkinga, uphawu oluhle kakhulu olusho ukuthi-ke umuntu
onobizo noma umuntu owembethwe idlozi lamanzi. Kanti la uma kwenziwa umuntu ophupha ke la ubona abantu begqoka okumhlophe upha futhi lolu olusho ubunhlanhla noma inhlanhla noma ke olusho ukuthi ke umuntu onamandla athile wembethwe yisithunywa. Nami umuntu ephupha la enikezwa ke incwadi engcwele uphupha inikezwe iBhayibheli uPaul uhlelo lusho ukuthi ke kunezinto kumele uzazi embusweni kaNkulunkulu noma ke impendulo enkingeni obhekene nazo njengamanje noma kuma kuyinkinga obhekene nazo ongenazo impendulo zona. Uma ungavula iBhayibheli kusho ukuthi utshengisa ukuthi uzosithola impendulo lapha noma utshengisa ukuthi thatha leBhayibheli leli ngoba uNkulunkulu ayethi ke thathani esho ekutshela abafundi ukuthi ke abahambele amagumbi amane befafaze izwe batshele izizwe zonke ngale ngezwi lakhe. So maybe uyatshelwa ukuthi uphathisiwe wena umlayezo othile kodwa nanku umlayezo ofuna udlulise ngolapha le yancwadi utshela abantu ngawo. Yenza njalo ke thatha ke iBhayibheli njengamanje ukuthi uphuphile qala utshela abantu ufunde utshela abantu baguquke baphenduke babuye embusweni kaNkulunkulu yabo. Kanti futhi kungenzeka uvezele isimo seBhayibheli mawukuthi umuntu okholwayo kodwa sekuyabonakala ukuthi usuyaphambuka futhi mhlawumbe shetwa awuphindukile lapha yana back to basic awuyobuyela eBhayibhelini yabona ungazi ulahleke noma ulahlekelwe ithemba. Kanti la uma uphupha ke unqunu noma nezinqunu nje nomuntu wakho la ungasho ukuthi ngabantu abangathi ke bangene ehlazweni noma abantu abazosithela ke ngehlazo kungekudala noma ke nizophoqa ingane zakwethu. Kanti uma umuntu okholwayo uphupha unqunu kungenzeka uthole ukuthi kade usuphambukile kodwa uma usunqunu mhlawumbe kungenzeka uma ukuthi umuntu osobuyela futhi ebukhoneni bukaNkulunkulu kade usuthi uphamba kancane. Uma ubuya ungenzeka uphupha unqunu ngoba kusho ukushintsha kwesimo ukuqula kwesimo sakho ukushiya ezinye izinto ezindala yabo. Kanti la uma ngenzeka uphuphe la ugibela imoto eshayelwa umufi. Uma uphupha ugibela imoto eshayelwa umufi uphawu lomlayezo wemizwa yakho yokuthi umuntu onemizwa noma unesizungu noma uzizwe engathi awunalutho wena kanti awusilutho noma awunalutho futhi kwesinye isikhathi kuye uzizwa engathi imbono yakho ayithathelwa phezulu noma ke inqumo zakho uma uthatha ngathi wena usho ukuthi abekho abantu abakwesekayo kuzona. Kanti la mangenzeka uphuphe uma wakho ebeletha. Uma uphupha umama wakho ebeletha ungowesifazane semusha uPaul usho ukuthi lindele ukuthi uzokhulelwa nawe ungekudala. Kanti futhi leli phupho liphinde libe sibonakala lesisihlo uma ungumuntu kade ezama ukukhulelwa kusho ukuthi ngenzeka uzobamba. Kanti ke la futhi uma uphupha umama wakho ebeletha ingane eyodwa uPaul usho ukuthi ke ungenzeka ukwazi ukuthenga into okudala ofisa ukuyithenga. Uma kuphupha uma wakho ebeletha ingane yomfana uPaul futhi ulubizela ke inzuzo ukuchuma ebhizinisini kanye nempumelelo kuzona zonke izinhlelo onazo njengamanje. Kanti la uma ngenzeka kube umuntu ophupha uma wakho ebeletha intombazane futhi lolu Paul usho ukuthi emaduzane izoba ke nezinguquko empilweni ekade uzilindele ezizoletha ushintsho oluhle namathuba. Nangumuntu ethi ke la uma wakho uyabeletha futhi uyamsiza ukuthi uyabelethe ngaphandle ukuthi ebelekele ngodokotela. Lokhu kungasho ukuthi ke uzobhekana neyinkinga ekutheni ufeze izinhlelo onazo njengamanje. Sikhulume la ngomuntu ophupha ke isikhwama. Uphupha la isikhwama ubona isikhwama noma usithinta isikhwama kanti ngomuntu wesifazane uphawu olusho ukuthi umyeni wakho noma umlingani wakho kungenzeka athole uma ukuthi uzama ukumbhanqa noma ke umbhanqile usho ukuthi uzokubhadama futhi kusho ukuthi ke uzokubamba ungazelele ngaphansi kwanoma isiphi isimo esinye esingahle sikufake ehlazweni mase uthela ke ngehlazo. Nangu la umuntu ephupha irimupha ubona omunye umuntu egqoke indandatho uphawu lubi olusho ukuthi ke ungenze ukuthi ke zingakhambeli izinto kahle kwezothando kodwa ke okwesikhashana ukuzodlula kusho ukuthi uzobhekana nenkinganyana nje encane okwamanje nomuntu wakho. Kanti la uma uphupha ke bekwebela ke isicathulo uma uphupha bekwebela isicathulo la uPaul usho ukuthi ke izibusiso zakho zibiwa ebunhlaka bakho buyebiwa noma kubudlelwane noma umshado wakho uyahlaselwa noma uthola ukuhlaseleka abathakathi noma ngezimbangi zakho. Isithi seduze nawe sikume ngemithi ngabe ukuze kubhedelwe izinto kwezothando noma ke kubamezeleke etheni uthole ke umshado. Ya siwabambe lapho ke nje kwamanje amaphupho sikwazi kanjani
sibuye siqhubeke sikuchazele lesikwazi ukwachaza uNkulunkulu ekulonde akusikelele akubusise akuphi ubuhlakani kuze kube phakade naphakade. Ungakhohlwa subscribe kuleli channel. Siyabonga.